Sanibonani emakhaya. Namhlanje bengifisa ukukhuluma ngokubaluleka kokuzimisela uma wenza izinto zakho. Sike sixakeke ukuthi yini le yenza ukuthi abanye abantu izinto zibachume. Bathi mebehamba beyolapheka balapheke kalula. Mina ngikholelwa ekutheni kukhona abantu abazimiselayo uma besebenzisa imithi, abakwazi ukuyisebenzisa ngendlela yokuthi bachume. Uma-ke nawe uhamba uya kumuntu olaphayo, hamba ngenhliziyo evulekile. Uthi noma ubuye nemithi ngenhliziyo evulekile. Uyisebenzise ngenhliziyo futhi engakhathali, ungagive-uphi kwizinto zakho. Abantu abanye ukabuye nomuthi, abuye nawe athi kuzosizani. Vele usekhulumile phezu kwaloyo muthi awusezumsebenzela, ngoba usekhulumile wathi kuzomsiza ngani uma usebenzisa. Kanti-ke phela imithi iyathwebula imimoya, imayelana ne-energy, ithwebula i-energy osuke uphethe ngawo nangendlela osuke uyisebenzisa ngawo. Uma-ke usebenzisa izinto lezi zesintu, zidinga ukuthi ube nokukholelwa kuzona. Kholelwa emthini wakho, usebenzise futhi ngendlela ezokusebenzela, ngendlela usebenzise nge-energy ezowupha amandla okuthi uphile phezu kwesimo sakho. Uma kuwukuthi inyanga ikuyalelile ukuthi lo muthi lo ufuneka uwusebenzise ngendlela enjena nje, ngesikhathi esiwukuthi, ngempela sigcine leso sikhathi. Uwusebenzise futhi ngaleyo ndlela, ngenhliziyo yakho ephelele. Landela imiyalelo, ulandele nokwenza umuthi uwenze ngendlela eyiyona. Uphinde futhi uwenzisise, ungazirobhi, uwenze ngenhliziyo evulekile, ngoba ngeminithi la uvula khona inhliziyo, yilapho kulunga khona izinto zakho. Sike siboneke abanye abantu sixakeke ukuthi hey, ngisho angasebenzisani kuyamvuma. Kanti kunohlobo lwabantu oluzimiselayo, olujulayo uma lenza into, oliyenza ngenhliziyo ephelele. Luthi noma kade lalihamba kodwa libe nokuthi kuyongisebenzela okunye engiyokuthola ngelinye ilanga. Mhlambe nawe la ukhona usumtholile umuntu ozokwelapha. Inkinga isikuwena ngoba usakholelwa kubantu abalaphayo. Mhlawumbe usuze wahamba wahlangana naye ugogo noma umkhulu obezokupha umuthi ozokulapha, obezokwazi ukuthi ahlanganise izinto zakho zihlangane. Kodwa ngoba manje usukhathalelwe igazi, usuhambe uthi kade vele ngangenza kungisizi ngalutho. Awusakholelwa emandleni aloyo muthi, awusakholelwa emandleni edlozi lakhe, awusakholelwa emandleni edlozi lakhe loyo melaphi. Ngithi-ke umyalezo enginganipha wona ukuthi menihamba nizama ukulungisa izinto zenu, nizama ukuqondisa izinto zenu, kwenzeni ngenhliziyo ephelele, nikwenze ngokuzimisela ukuze izinto zenu ziqonde, nikwenzisise, nikwenze futhi ningapheli imandla, nikhuthale ey'ntweni zenu. Ukwenze futhi uzitshenile ukuthi lokhu kuzongichuma, lokhu kuzongisiza. Ngoba ngempela lokhu okukhulumayo, njengoba kuke kushiwo kuthiwa umlomo uyadala. Lokho okukhuluma ngomlomo wakho nangenhliziyo yakho kuzodala esimweni sakho, kuzohamba kukulungisele noma kukuvalele. Ngithi-ke njengoba nike nibone nalaba abathakathayo bayazimisela, benza ngokuzimisela, benza ngokungakhathali. Umthakathi mekuthiwa akavuke ngo-12 zonke iy'nsuku uvuka ngawo, akawugeji. Uma kuwukuthi kuthiwa akagibele isilwane esithile akageji, uzosigibela zonke iy'nsuku uyoze ufe. Akakhathali, uma ungasebenzanga lowo muthi uyahamba ayofuna omunye, athi mhlambe lo uzoba namandla, loyana ubanga namandla. Uyakuhambela, akakhathali, akapheli moya. Yiko-ke nawe kungamele ukhathale uphele umoya ey'ntweni zakho ukuze zihambe zivuleke. Nawe kufuneka ufane naye, ube ne-principle engasuki kwimishini yakho oyifunayo. Hamba phezu kwento oyifunayo uze uyithole, uze uyilande, izihlangane, ukuze uthole ukukhanya, zikhanye iy'nto zakho zivuleke. Ngithi bayede makhosi amakhulu, thokozani bantu abadala.